Ngiyayikhetha inkosi yasephakame. Nkosi yamakhosi. Wena owawungazi. Ngingakabikho esiswini sikamama. Emathunjini kamama. Ngangakabunjwa angibumba wena. Ngiphambi kwakho somnganise. Ngiphambi kwakho Nkosi yamakhosi. Ngiyacela kuwe Nkosi Thingo lenkosazana. Ngiyacela kuwe nyazi lezulu. Amen. Uma ngilapha Nkosi phambi kwakho ngibone. Ngangenalo ulwazi ukuthi ley'nsuku ziyaba khona inyama yami isabona nawe. Uma Nkosi ke ngihleli lapha akusiyo intando yami. Akufanele umuntu kuleli bandla ashumayele hlele singisinqa. Noma ehlele enqondeni ehambayo. Umthetho waleli bandla mama eshumayela uyaguqa. Kodwa ngazi noma ngikubona isipilini ngake ngabona umfundisi ekuphakame engeniswa ethwelwe ngengubo. Ngangazi ukuthi lo mfundisi uzophatha inkonzo. Nabanye bethu abakhona lapha ethempelini angikholwa ukuthi bebengacabanga ukuthi umuntu ophushwa ngenqola ufanele kuba akhulume phambi kwabantu abancane. Izolo ekuseni fika ingane izalwa umzala wami. Ithi baba ngiphuphile ebusuku. Ngiwasabele namaphupho. Amanye amaphupho uthi ushembe awufa. Baye bathi mabe baphuphile abantu. Kusekuseni sebethi nangu uNkulunkulu wenu. Kanti kade bephupha ebusuku. Uthi ke umntwana baba mzala wami. Uthi ngibone inkosi yasephakameni iphuma lekhaya. Uthi sengathi siyaguqa. Yayisiphenduka ithi kade ngilande umfundisi. Ukuba aye ebuhleni yamfuna inkosi. Ngicabanga ukuthi bekona levele ngaleso sikhathi ekhuluma le ndaba. Uthenge ngo-2 kuya ku-3 wasengena ucingo bengilele nje ngingumuntu ohlalelela angisakwazi ukuvuka. Ngilale kusula ngoDisemba ngashintsha isibhedlela kuswa ngoJanuwari. Kwafanele ube uphele nami uJanuwari. Kodwa wanqaba Nkosi yasephakame. Kuthi ngawo-2 kuya ku-3 kungena ucingo liphuma ubaba uMvangeli uMdluli. Uqala ukukhuluma izinto eziningi ezinhle nje ezingangithusi. Egcinene uthi angazi uNkulunkulu uthini kuwe mfundisi. Ngase ngiqala ukushaya uvalo message njalo. Uthi ithizwe lenkosi onyazi lwezulu angikwazise ukuthi uzawumenzela inkonzo kusasa.
ngithi ke mina ubaba uMvangeli hawu Mvangeli ikani mina ngikwazi ukuhamba novuka ngiyavuswa mangindele manje ngizonza njani uthi kangazi kodwa alithe yakwazi konke lokho ngingeneke nginobhalo kakhulu nje njengoba ngihleli lapha wayesesondela wathi seliphinde lathi nithe njalo khuluma uhleli khona lapho kuwitshi ngiyabonga Nkosi yamakhosi ngibonga ukuthi mawuphinda uzalwa hlano amehlo amaboni akwenzekanga ukuthi mawuphinda uzala kwesihlanu phakathi kwalolu hambo lude amehlo ami angabe sakubona othi mangifika kuyena ngiletha abantwana maqala inyanga kaFebruary bengithwele kade ngithi ngiyesaba ukuhamba ngizothola kanjani phambi kababa mangifika ngizoyikhuluma ile ndaba yinde kakhulu mangifika kuye uthi phila manje mfundisi usethe ubombela phila ngahamba lekhaya nesibili wasengiphathika amanzi ushembe Nkosi uma sihlwe ukukhonza Nkosi senziwa izono masihlwe ukubona Nkosi yasekuphakabeni senziwa usathana masingakuboni kasizenzi senziwa ukuthi mhla uphuma kwanentanda bathakathi kunamadoda athi samba nawo athi siyasifike lapha uyakhona sibonile nesonto edlule ukuthi lamadoda kanazange afe sibonile nesonto edlule ukuthi lamadoda akhona phakathi kwamanazarete mhlawumbe angiqondile ukukhuluma ngalezo zinto mhlawumbe abafowethu esibathandayo noma abangani bethu mhlawumbe sisahleli indawo wafika izazi aziphuma
incwadi kaMalaki. uMalaki isahluko sesithathu. Incwadi kaMalaki. Waba namabhayibheli afana nelami. Itholakala page 796. uMalaki isahluko sesithathu. Evesi lokuqala. Bheka mina ngothuma isithunywa sami silungise indlela phambi kwami. Kuyakuthi inkosi ngicela sizwise kahle ke la. Kuyakuthi inkosi enifunayo iyafika. Amen. Angithi kunjalo maNazaretha. Angiphinde futhi leli verse. Bheka mina ngiyawuthuma isithunywa sami silungise indlela yami phambi kwami. Kuyakuthi inkosi enifunayo iyafika. Iyaqhubeka. Iyafika izuma isithunywa sovumelwano enisifisayo. Bheka siyayeza usho uJehova wamabandla. Amen. Incwadi kaJoshua. uJoshua isahluko sama-24 ivesi 15. Kepha uma kukubi kini ukumkhonza uJehova, khethani namuhla yena eniyakumkhonza, noma uThixo ababakhonza oyihlo bengaphesheya komfula, noma uThixo bama-Amori ehlezi ezweni lawo. Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Amen. Lapha uJoshua wayesethatha isinqumo. Sengathi lapho uhleli khona ngathatha isinqumo sakho. Ungathathi esomfweni. Ungathathi esomza wakho. Ungathathi esikama wakho. Kodwa thatha esakho isinqumo. Uthi lapho uJoshua mina ke nendlela babehlubuka abantwana bakaIsrayeli ngesikhathi. Babeqala ukukhonza izithixo. Wanqoba uJoshua uthi mina Joshua nendlu yami ngizamkhonza uJehova. Mina Joshua nendlu yami ngizokuya ehleni. Ningangibhali kabi, angikhulumi ngezinye izinto. Angikhulumi ngomuzi ongawazi, ngikhuluma uzosehleni mina. Mina Joshua, ukusho Joshua wathatha isinqumo nendlu yakhe nengane zakhe. Wathi mina Joshua nendlu yami ngizamkhonza uJehova. Uma sifika lapha ekhaya ngake ngakusho lokho, angiphinde namhlanje bese ngishaya lomini. Uma sifika lapha ekhaya phela inyanga ezulu engaphethe lutho. Ngake ngakusho lokho. Kwangisho ngaleso sikhathi. Amen.
kodwa ke engaphethi lutho kodwa ngiphinde ngithi kunjalo asithelwanga kusophila esidlule ku amen kalimanaza sesobaleka sesifilipi thina nje sigoga esiphushwa ngama-wheelchair yabona nje ngihleli ney'qabavu zey'nsizwa la zingangishiya khona la kodwa sesingabaleka sesifilipi uthi uJoshua mina nendlela akasho ukuthi sonke siyehleli wesho kubantwana bakwa-Israyeli uthi mina nendlu yami ngizamkhonza uJehova mina nendlu yami ngihleli phambi kwalo uThixo noNkosazana ithi inkosi yasekuphakameni uShemba kafi ithi akabulawa kwamuntu yayikhuluma ngentombazane ngalezo nsuku eyayihlubukile yathi mayisihlubukile mayifika ekhaya kubo yayisiqalwa ukugula yagula kakhulu abazali bayo bangazi bazokwenza njani bayithatha bayise inyangeni kwathi kufa mina ngiyagula zabelungu nezamandiya ayishongo ukuthi amandiya yo niyazi ukuthi yathini ke sengaboshwa mina namhlanje kodwa yasho lokho ke uziba ithi yayisho ezinyangeni zabantu nezamandiya kwathi kufa yabulala ithi basebeyibizela amaziyoni ithi inkosi yasekuphameni afika amaziyoni le ntombazane ayikaka eyithandazela ithi bathi meqala ukugqula ngembobo zabo wayesethi umangameli walamaziyoni ake nimeni niyabona nje kule ntombazane na bathi abazalwane bakhe wawu umangameli sibona wathi khona isandla sikaShembe kule ntombazane asikwazi ukubeka isandla sethu phezu kwale ntombazane ngoba inesandla sikaShembe yayisithi intombazane hawu uShembe ufunani kimi ngoba mina kade ngahamba ephakameni manje uShembe ufunani kimi futhi angisafisi nokuphinde ngiyibone ingubo emhlophe nithi umuntu kaNkulunkulu lo umuntu olaka kangaka ithi ke isho mina angazi ukuthi kunjani namhlanje sengathi angazi noba umusezidale ngawe izolo uzawubuya yini umusa Nkosi yeke baba
nyazi lwezulu ngifisa ukubonga bonke amanazaretha ingcwele amanazaretha lawa bethi ungafi awufi bonga abefundisi ngababala ngamagama kodwa baningi kakhulu ngibonga abavangeli nabo baningi kakhulu Nkosi yamakhosi ngibonga abakhokheli ngeyilanga bangene endlini ngilele ngibheke phezulu sengihlinziwe babe ngama-23 bathandaza bathi Nkosi siyacela vuke babe tshena wena angimazi lo shembe ukhonzwa kanjani ithi Nkosi mayikhuma le ntombazane ithi ayizange ibuye ephakameni yaze afa ithi angifuna ukuphinde ngiyibone ingubo emhlophe ngiyabonga ke Nkosi angaze bengasacabanga futhi ke angivume kwaba ingcwele isono kwathi basebuhlungu kungehlula umlenze wami ulengiswa emqadini kuhliswe ngilalewe esibhedlela emakhoti ngalala esibhedlela saseLithuli bafike bathi khona ngeke usizwe lutho siyaqhuma angiphumanga nje ngemvume ngaphuma ngicela ipassport wayesemthuma uNkulunkulu umuntu engamazi esuke kude ncane khona la ethembeleni wafike ngangazi ukuthi umuntu uyalashwa endlini odokotela baze bamhlinzele khona la emenzweni wami ngihlinziwe eNazaretha ushembe sethuma umuntu wakhe amthandayo amen wangihlinzela embedeni ekhaya yimi ithambo lomuntu angilazi bengiqala ukulibona ngela nengane zami zayiqala ukubona ithambo lomuntu zabona uyise ithambo lakhe ngithi shembe uyinkosi yamakhosi ngenye amadoda amathathu ngiyathanda ukukhuluma ngala amadoda amathathu noma ngaqala ukukhuluma ngalo amadoda amathathu ngelinye ilanga ayingene umoya wevangeli ayingene umoya wokholwa ayisephume hambe ishumayela ivangeli kaNkulunkulu kwakuthi mala amadoda ebheka ngasenyakatho kuthi ngaseningizimu lapho eqale khona abantu bese besiqala behlubuka athi bebheke empumalanga kuthi ngasentshonalanga lapho eqale khona amadoda bese qala ehlubuka aqala manje ahlupheka ukuthi ukushumayela kwethu kanti kuyini uma sidlula abantu bebebuyela ematshwaleni mase sidlula abantu bebebuyela ekuphuzeni ekubhebeni ugwayi benze zonke izinto uNkulunkulu angasithandi base behlangana lamadoda amathathu athi sesiyabona ukuthi khona into esihluphayo khona indoda esihluphayo gama layo uSathane ase qala lamadoda akhayiso lokuthi amfune uSathane nje amfune uSathane angazi ukuthi uSathane ufuna waphi ngoba amakhosi asephakameni athi uSathane uyangena nasethempelini uSathane uyahlala la kumuntu akhathaleke ukuthi wembethe ingubo emhlophe akhathaleke ukuthi uthi shembe inkosi kodwa mayisengene uhlala naye nje anemfundiso kwakhe kathi ushembe mega kusunywe athi yena ngangcono sihlale phansi
athi manje ushemba sibheke eMpumalanga athi yena ngangcono sibheke eNtshonalanga ankalo wekhuluma le ndaba kodwa ngizwe ngifikela ngoba uma ushembe ephuma intabazwe khona amadoda ahamba nawo athi shembe sihamba nawe siyasifike nawe nasebuhleni siyasuke sikhona ngesikhathi ushumayela nathi siyoba sishumayela soba senza konke okwenzayo singacabangi-ke eManazaretha ukuthi mhlambe la madoda safa oyathanda noma kuthiwa zilungise athi angikhathali yawufa ngiveza umuno yini manje sogweni ngiyawubona ngoba ngoba ngingedwa uthi ushebe uyathanda abantwana abasolayo sengathi ukusola ngabe yinto yethu eManazaretha uma bekuza nje abantu basePhalamende bethi kuyeke lo ngasho wena ngitshela umuntu mina abantu laba basePhalamende bawuNkulunkulu usho njalo uDavid uthi wena Jehova ukimi noma ngabe esigodini sethunzi lokufa kodwa wena Jehova ukimi la madoda-ke bokuthukuthela abe sevumelana ukuthi sizawufuna uSathane siyesimthole nathi besingakusho lokho kodwa sipha sobhe ukuthi ngekhathi sikusho akanamathele yini emhlane wethu ngesikhathi ngithi ngizamfuna uSathane ngize ngimthole ahleli yini phansi kwalomjiva ushemba athi angwembatha ahleli yini phansi kwesiphika leso sembethe nawo ahleli yini phansi kwengubo emhlophe lesiyembethe sonke njengoba silapha nje athi ayamfuna la madoda asethi sawulinda singadli ayisebona ihlathi amahlathi-ke indawo okucatshanga wonke umuntu ukuthi kunezinto ezimbi khona ayisethi somthola mhlawumbe kulela hlanga ayisebheka ehlathini abheka ehlathini uSathane angazamthola ethi inkosi yasePhalamende uma uSathane omubi iloyo angene phakathi kwenu eManazaretha athi ngiyayikhetha inkosi yasePhalamende ithi nivame ukusho lithi amen njengoba nivame ukusho njalo ithi ke lo Sathane unamandla kakhulu kunawo bonke uSathane abakhona uSathane othi mayifika phakathi kwenu
aguqe bese ngekhethe inkosi yasePhakeni bese lithi amen. Ithi kwenza konke enikwenzayo uma niyabonikela uyasondela. Uma nishumayela uyasondela. Uma nididi uyasondela. Uthi kwenza konke enikwenzayo lo Sathane. Ithi ke wona unqoba amaNazaretha. Lo Sathane. Yona wenza amaNazaretha angabhekanga besabhekana. Ningangizwakala. Uzawushonyita. Ngikhuluma ngonyaka phezulu. Ngadideki. Ngesonto edlule ngangihleli nabanye abangani bami. Angaze kwafikana. Yithi mina bafowethu ngesonto ezaso sahle ndawonye nje. Kodwa ngiyajabula ngoba laba ngikhuluma nabo sihleli nabo lekhaya. Amen. Yithi mina ngesonto ezayo madoda konje sobe sambabaza ndawonye ushembe. Angazi ngithini kwafika noma kwafika ukugula umuntu uyagula nje noma ephila. So isahle ndawonye nje sibuka lapha. Siyabona nje lapha. Siyabona nje abantwana basePhakeni. Kanti behleli lapha izolo asamboni manje. Ithi lapha inkosi yangayizulu. Ithi mina ngizala ushembe yazibamba la esifubeni. Yathi mina ngizala ushembe yasizibamba la. Yathi akekho umuntu owangishaya ngesibhamu ngife. Nama maNazaretha nani khona abantwana. Yathi akekho umuntu owangishaya ngesibhamu singife. Yathi kodwa mangenzeka lokho umuntu angishaya ngesibhamu ngife uthi ngiyangibona ngishona phansi bese ngibheka phansi bese ngiyafika amehlo lifika sengihleli khona. Unjalo lo muntu wayengihlinze ekhaya. Kungabe isona. Ngiyabethe nyoshwe. Kuqadodo engikhona kushuna Nkosi. Ukhona akaguqa nje. Bambona ethi nyoshwe. Semncane kakhulu ubheke nje. Ithi Nkosi yamaNazaretha ngifika la uthi sethe ugombela ngekusafa. Sesibheke kuwe. Ngasihleli nje lapha sibheke kuwe. Sithande emkhulu lweziboshwa sithi manje uThixo. Ithi inkosikazi yase-India ithi ngangithi mntanami lo Thixo akabe wakho. Ngoba soba uThixo mehlela eba uThixo kama wakho mntanami. Thixo kama wakho ngesisikhathi uthi nihambe emhlabeni uthi kwabe inkolo kaMali angisena ndaba nayo. Ngoba soba uThixo uThixo kayihla. Ngoba uthi uSithixo ngalalo ihla ngalahleka usuthi hayi mina kwabe inkolo kaBaba la ngizange ngimbone imishebe. Futhi ngangene ndaba noshebe mina. Njalo umfana wami ithi baphithini engimthanda lo mfundisi uGcwensa
wasemaphepheteni ethempeleni enhlanzini. Uthi lo mfana uthi noma ngisina ngimboni shembe mina. Uthi noma ngihlabela ngimboni shembe. Uthi konke kuyifanela kimi. Akukho ukudikiza enqolweni yami. Lamandoda asefuna ehlathini. Kwathi maseliyakoshona ilanga angazi ukuthi afuna into ayibeletheyo. Ayicabanga ukuthi afuna indoda ehlala kude nawo. Kanti afuna indoda ehlala enhlizweni zawo. Afuna indoda ehlala njalo wakhumbuza ithi niyekeni noshembe nikhonza abanye uThixo. Athi ma selanga seliyoshona ayisethi bafowethu sinambili. Sabayile manje asitholi le ndoda mhlambe siyovuka kusasa. Siphinde sibheke ngoba le ndoda embi esidukisela abantu esibashumayizayo asitholi. Kanti sezoyithola. Asho njalo nje kanti sezoyithola. Ithenye awu khona ngibonayo mina ubona uthi yini le kanti seyithola indoda abeyifuna. Ngenxa yemali awu ngenxa yemali Jesu lengesiphambanweni ngenxa yemali. Indoda uJuda ayifi ngenxa yemali. Hawu noma sekhipha ngamasana edaleliswa noma usuthanganiwe athi hamba umlande ngizokulobolela. Hey asayibona le ntathe ifuna lamadoda abecabanga ukuthi kude abone ibhokisi abone ibhokisi ekhazula asehambe yakulona athi bayifika kulona asiyalibamba ezosinda la sinda into ehlupha mina nawe sengaze ngiphume ebuhleni ngoba nje ngoba ngisengumbela ongagwansi imbele yonke igwansi uma inkomo ithole sekukhulila uthola ubisi kulo lona ujothululwa noma sithole sekukhulile uyajothululwa asavuma athi ndawo lezulu nephule athi sengishile manene weshiswa yini shembe eNazaretha sazibuza nje ukuthi kodushiswa yini angivusi mina amanxeba ngoba unyansi eliphambi kwethu kodwa ngivusa amanxeba kodwa ngithi athi sengishile kwanele sithandaze sithi inkosi baba sizwe sithi kade balibeke entanyeni zethu aphuma ekhini athi yena sengishile kwanele. Aziyayinduma kanti manje yohlala isenza sibe nje cha angidlu asayibona lamandoda into ayifunayo nansi ayifuna Satan sihle emhlane kuwo athi beyibamba lenta athi ake sivule aseyivula washesha ihlathi emadodeni amathathu ayesecabanga angazi ngoba kwacabanga ngenye yathi ngoba silambile wena sibamba nesitolo wena bazokuthuma esitolo baso bazokuthuma esitolo bazothi esitolo konke bazoyenza muso esitolo basebethi esitolo wena yonza nesitolo hamba uthi ngizikwa sidle lento esizoyitholela kakhulu
Akasho utathola uSathane. Athi sithola inkulu. Wakulele phakathi lonke uhlobo lemali ngicabanga. Ayiseyithuma le ndoda sitolo. It is better sifuna umuntu nomuntu abhekane nesimo sakhe. Ngiyangizwa mina. Angikhulumi ngento ekude nanja. Nami ngihle nawo la ukuthi yangibuka ithi ukhulumelani ngami ngoba ngihle nawe. Nawe leso siqephu sakho mhlambi seduze ihleli khona. Wayesehamba lo. Kanti uhambe uyacabanga. Uthi bangisizile banginika ithuba lokucabanga. Wathi mefika esitolo wayesethenga izinkwa ezintathu. Manana ngiyicela. Lawa ntathu izinkwa ayithengayo wayesethi lesisaka ngisile ngedwa. Ngingakafiki bona. Wathi angasiqeda wayesebuyela esitolo. Wathi kungeni yakhe ebulala amagundane igama lawo yini? Bathi Retex. Lo poizeli bayisho. Wathi angithi mamtingene eswini unqamla amadu bathi yebo. Wathi nginika bazokuthuma esitolo. Bazodisuka phakathi kwethu esitolo. Wayesefika lo muntu wayivula kahle, waseyifaka ingqungquthela yonke lento yopoison phakathi. Uthi ngifuna leyanto, ngifuna lo Sathane wangedwa. Lo Sathane besimfuna osayingcwele manje angifuni simbange, ngifuna wangedwa. Wayesebuya lo muntu kaNkulunkulu. Esefika kubafowabo laba babili sebanika. Laba babili balungisa nabathi yabona uthi lo mthumeli uthi bengenza isubi. Bengifuna kudluke lo. Le mali ningi kodwa ngeke sanele besathathu. First babili sihlukanisa sobabili. Manje bengenza isihambe lalelani la lungisani imkhonto lungisani yonke into lebeliphethe ikhali ebesokulala ngawo Sathane sokulala yena manje. Bazokuthuma esitolo kanti bazobula. Wathi kuwe jabule naye ethi ngiyobaqeda wathi qhamuka babe khona phezulu kwakhe. Wathi besethuli sebembona amehlo semhloba sacwayisa. Base bethi okay phelile. Mama sibuza bakubo sothi ehlathini ubanjwe yilwa. Base beyisimeka. Base beyisimeka mananza ithengisa. Wayebasoba leyo nto. Ebe hayi. Angabuyeli la. Ngoba kuyakuthi kwezinto izibehluko. Kodwa wayebasoba lento uyifuna njalo. Bewuthi kancane uthi nike baba. Leyo leyo wayebasoba. Noma selo ngasaphuma ubisi uthi khiphe. Okhiphi ngani wena ushembe kanti uyinkosi khiphe. Songazophuma ebuhleni kodwa ngaloko nje. Asiqale eNazaretha ingcwele ebuhleni benkosi yami. Asabe sesihlanu. Asitshelwanga ukuthi sothi masuka la sishoniphi. Satshela masuka la siyababheka bezayo. Nabo sikulindele manje ukuyabheka bezayo masuka. Bathi bebeliqeda lensizwe embili. Yathi esinye ngizwe isusa ngesinyaka amasonke. Yathi elinye hey musuyikhuluma lo nibambe mina. Yathi enye amathumba abanqamuka yathi ngale lama ngiqala ngozonqamuka. Yathi le ngiphelelwa amandla. Yathi usengcono wena ngasavumi ngisuku. Waphela umoya ngapha, waphela umoya ngapha. Wasala uSathane. Wasala ikhazimula.
hayi bantwana benkosi yasephana bengazi ukuthi ngizakhuluma isikhathi eside ekhama ngikhuluma isikhathi eside ngiba nesiyezi kodwa ke la ushembe oyinkosi yamakhosi ungakumina uthi kumbaba omdluli angazabe bemkhumbuza nibaba omdluli bengikhona ngolosibili phambi kwenkosi yamaNazareth uthi bathu hamba ngeke baba manje ngazi uthi ngiyakwazi lokho ngicela ungazi inkosi yamakhosi ungangikhohlwa nanini Kosi nami siyabonga somnganisi siyabonga uNkulunkulu wakhokho bethu siyabonga mahawuphalala kusina basenkosi sibonela izolo nalamhla sakubona hlala nathi inkosi nelanga lidlulile sibheke kuwe njalo sibheke kuwe njalo khululu kwabantwana babantu Nkosi konke ongiphekona kufika lapha kugcina khona ungithethelele Nkosi ayona intando yami ngikhuluma ngihleli kanje kodwa intando yomubi kodwa ngiyabonga Nkosi ngoba namhlanje ngiyemphambi kwakho Nkosi kusisele ezweni siyabuyisela umsebenzi oyingcwele kaNkulunkulu kuye ngengoma yamakhulu 230 nesishiyagalombili yakuthi obaba besonto lashende babusisa umsebenzi kaNkulunkulu lengoma ke yinde kodwa ngicela ningangibeki icala ngizohlabela ivesi belinye ngidlule njalo ngoba yinye 238 khona ivesi engithandayo lokugcina number 6 ilona ngihlosile lodwa kodwa ke yinde yona umthetho kaNkulunkulu awuvuli uma ngihlabelela lona lodwa Inkosi kusise ukuphakama abanjani Konsitika